Ngibonani umqeqeshi wensizwa insizwa yasempenhle kunomfowethu ongibhalelile umfowethu ubebuza ukuthi mangabe usulihlelile usuku nentombazane uxoxani nayo iziphi izinto ekumele uxoxe ekumele nixoxe kahle kahle yabo so ubebuza esimene sikanjalo ukuthi wenze njani yabo so ubhalile umfowethu wathi umqeqeshi kunengane engiyeshela efonini yangasekhaya yabo lento yokushela efonini mfethu ngohlezi ngisho yabona ungayijwayeli mfethu ungajwayeli ukushela efonini amagwala ashela efonini yabo uma ngabe uyigwala lofana usabe ingane ukuyibheka emehlweni ukhulume nayo uzoyishela efonini so kungani kungameli ingane ishela efonini yabona umuntu efonini uwomunye umuntu mangabe usumbona futhi uwomunye umuntu nawe ngicathi uyayazi leyo nto abantu abafani noma ephethe ifoni noma nibonana yabo so indaba ngameleke ushele efonini yabo ingane uzoyinikeza isithombe sokuthi wena mhlawumbe efonini izobona nje efonini engathi umjito oyikhulumelayo umjito osomahlayo ihlekisayo ingane uzoyishela ingane kube mnandi efonini okay sizofika isikhathi la sekumele nihlangane khona mangabe senihlangana ingane mhlawumbe wena umjito onamahloni umjito obheke phansi umjito osabayo umjito ongayithembi izoxaka ingane uthi wena efonini unjena nje kodwa manje mangabe sesibonana nje yabo so ingakho ngingamele ushele efonini yabo so usuku uyigwala mangabe ushele efonini usuku uyigwala so wena into ekumele uyenze yini sebenzisa ifoni njengethuluzi lokuthi kubonwana angithi umuntu ufika uthatha inamba yakhe and then bese uyamfonela so ngeke ngithi umuntu ngcono umfonele ungajahi WhatsApp ngoba ngisuke ngajwayelana lapho yabo so mabu WhatsApp umuntu ethekeni engakajwayelani nayo uzibeke emathubeni ukuthi iluze leyo ngane yabo so kanti mangabe umfonela kuba lula yabo so ke angisho phela ukuthi mangabe iWhatsApp ingane uzoyiluza cha uzibeke emathubeni yabo kubalekile ukulalela so ke ingakho ngithi ke kumekusiza ukuthi umuntu umfonele mangabe umfonela kuba lula and uhlukile kubantu abaningi einsizweni eziningi mangabe wenze njalo ngoba abaningi abafana bathatha ifoni jahu ke WhatsApp ingane same day futhi ayi WhatsApp ingane yabo so wena uyadlulise noma 2 days noma 1 day and then ingane bese uyayifonela ngalokho nje usuhluke kakhulu but ke kuningi kuyaqhubeka kumele ukwazi yabo so ungabeyishela ingane efonini yabo yeke leyo nto enziwa amagwala awulona igwala wena mangabe uyilona kuzomela ushiye phansi ukugwala yabo umuntu kumele ube umbheke emehlweni ukhulume naye yabo so ke uthi umfowethu ke manje ngicela ukuthi sibonane yavuma wenze kahle futhi lapho mfowethu ngoba thina la ekhaya sesiyazi ukuthi intombazane uhlela usuku nayo nokuthi kubonwana not ukuthi lo ukhuluma efonini ukhuluma imfisho ngayindawo zama uyichaza ngefoni ngoba ingane ngeke uyichaze ngefoni ngoba into ezokwenzeka kuzoba mnandi mhlambe lo 3 days nikhuluma the next day mhlambe usuku lesi4 uzobe usuyibhorile ingane ngaleso sikhathi igcina ingasawaphendula ama message akho ugcina mhlawumbe uzama ukuhlela usuku lokuthi nibonana usulate ingane usuvele wayibhora ingasafuni usuyiluzile kanjalo so wena ibambe isashisa mfowethu isanentshisekelo phezulu ngawo ibambe isashisa uhlela usuku ukuthi nibonana and futhi nawe yabo nje obivuma shuthi ijabule ukuthi iyohlangana nawe yabo into enhle leyo awufuni phela nawe mfowethu ukuhlangana nomuntu ozothi yazama ukuhlela usuku naye athi angazi noma ngeke akwazi noma kunjani phela uyisipho wena mfowethu into ekumele ungayikhohlwa uyisipho esibalekile so mangabe umuntu ekhombisa izimpawu zongasithandi lesipho isona ke kumele umhlehlele ungaziforce umuntu yabo so njengoba ivumele ngani kusho ukuthi ijabule ukuthi iyohlangana nawe and wenza into enhle mfethu ngokuthi uhlelo usulo ukuthi kubonana yabo so ke uthi ke manje angazi ngizoxoxana mase sihlangana size mqeqeshi yabona mfethu mangabe senihlangana nalentombazane yabona ingxoxo mfethu uyiqala kalula ngalendlela esima yabona thina esikhathini samanje ukushela sekulula yabo kudala kwakushelwa ngempela mfethu ngeke kufihle lokho kwakumele ube nzima la emlomeni ukukhuluma amagama mfethu wachaza ngempela azoyichaza ingane yabo mhlambe uma ungekho nzima emlomeni wawuluza ke kudala but manje mfethu thina ngeke usakubiza na ukuthi ukushela lento esiyenzayo yabo so wena into oyenza ingxoxo mfethu ungayiqala nanoma ingane ngisho ngathi uyitshe phansi itshe phansi mhlawumbe uncomo ulibond lihle ungayiqala nangale cha uyalibona lihle lazilalihle yabo izophendula nayo ngoba eyimuntu yabo mhlawumbe ikuvumele noma ikuphikise usuyiqalile ingxoxo lapho usibreakile ice ngetshe
naphikisana ngetshe noma navumelana ngetshe, yabo, usuyaqhubeka phela nawo. Ngisho athiwa isihlahla sasasisa isihlahla uzokuphendula ngoba umuntu. Ngisho athiwa imoto edlulayo ungancoma ngisho into ayigqokile mfethu, yabo, wazi wagqoka kahle, uzobonga umbuza impilo umuntu bese uyaqhubeka-ke mfethu. Ingxoxo eyazakha nawe uzobona umuntu phela. Intombazane iwumuntu, akusona isitwana, akusona irobho, akulona irobot elikrenyiwe ukuthi kumele ukhulume nalo kanje. Cha, umuntu lo ohlangana naye, yabo. Ngisho ngathiwa yabo nje lento ezokufikela emqondweni mangabe usunayo, khuluma ngayo ngokuzithemba. Uqedile mangabe wenze njalo. But ama-key points ekumele wagade engxoxweni yakho naye ukuthi 1, ufuna ukwazi ngomndeni wakhe ukuthi umndeni wakhe ukanjani, uphuma ekhaya elinjani. So ngamunyazi ufuna uku-understand i-background yakhe. So kwi-background yakhe ufuna ukwazi umndeni wakhe, ufuna ukwazi abangani bakhe, ufuna ukwazi ngezinto azithandayo empilweni, nokunye mfethu nawe ungaku-eda, yabo, okuzoqhamuka mangabe senixoxa. So izona zinto nakanjani mfethu imibuzo yakhe kumele i-revolve around lezo zinto lezo, ayizwa lona. So-ke but-ke kumele phela angithi ngihlezi ngisho ngithi lo muntu kumele umvule imizwa yakhe. So uzoyivula kanjani imizwa yakhe? Ngokuthi wenze lezi zinto engikutshela zona, ngokuthi u-understand-e i-background yakhe. Phela yabona mangabe into ebalulekile ukuthi mangabe senihlukana wena kumele wazi 80% wokuthi umuntu okanjani, yena azi 20% ngawo. So ngichaza ukuthini mangisho njalo? Kumele ngaso sonke isikhathi kube wena obuza imibuzo, kube wena ophethe ingxoxo, yabo. So umuntu ophethe ingxoxo kubantu ababili abakhulumayo yilo obuza imibuzo. So kumele kube njalo, kube wena njengensizwa othandweni, wena kumele ube yi-leader, wena kumele ube inkombandlela, yabo. So-ke kumele kube wena obuza imibuzo, ungavumeli intombazane kube yiyona ephatha ingxoxo ukuthi igaxa nje imibuzo nje, yabo, wena nje lo uphendula ngoba lokho uba weak, uba insizwa engenawo amandla. So-ke mangithiwa angisho phethe ingane mangabe ibuza imibuzo ungafuni ukuphendula, cha, uphendula umbuzo, but uphendule nawe lo mbuzo ekubuze wona ubhekisa kuyena naye aphendule, and then unga-eda-ke eminye yakho, but not like i-interview. Ungayibuza ingane ngathi uku-interview, buza imibuzo esangxoxo ukuze kuhlekwe kube mnandi, yabo. So mangabe ibambe lapho mfethu uyosizakala kakhulu, yabo. Shabu-ke mfethu.